Umoya ongcolile. Masikhuluma ngemoya engcolile. Abantu abaningi kubona bacabanga ukuthi sikhuluma kuphela ngamadimoni. Masikhuluma ngomoya ongcolile. Asikhulumi kuphela ngamadimoni. Sikhuluma ngayo yonke imimoya engcolile. Eyabaphilayo nalabo abangasekho. Ngoba uma uphila kanje, umoya wakho kungabe ungcolile noma umoya wakho uhlambulukile. Uma sithi imimoya emibi, abaningi emqondweni bacabanga sikhuluma ngedimoni. Masithi imimoya emibi sikhuluma ngemimoya yabaphilayo engcolile nemimoya yabangasekho engcolile. Iyo yonke le mimoya engcolile. Masikhuluma ngemoya ehlambulukile, sikhuluma ngemoya yabantu abaphilayo, imoya abehlambulukile, nemoya yalaba bangasekho abanemoya ehlambulukile. Into yiyo emhlabeni uzawuba yiyo noma sewushonile. Ezweni lomoya. Kuyazwakala kahle. Uma uphila umoya wakho ungcolile, mawushona undlulela kizwe lomoya, spiritual dimension, lo moya ubungcolile ubuwo la. Ezweni lomoya uzaba uwo. Lezi zenzo ubunazo enyameni uzaba nazo emoyeni. Ngoba umuntu make ehamba emhlabeni aka evaporate, asingamanzi la kuthiwa evaporate, siba yilonto. Kwinto eziningi emphefumulweni wakho ufuneka unaka umoya wakho. Sasithi phambilini naka inhliziyo. Eqinisweni inhliziyo iyashintsha ihamba ngesimo. Into ebalekile empilweni kumuntu ngumoya. Moya wakho. Ayikho incwadi emhlabeni engashintsha umoya wakho. Koncwadi. Yonke incwadi emhlabeni yabhalwa umuntu ophilayo ophefumulayo njengami nawe. Akho ncwadi emhlabeni yabhalwa uNkulunkulu. God is not an author of any book. Because mawungaze uthi kunencwadi emhlabeni yabhalwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uyolahlekelwa uNkulunkulu bakhe. Ngoba yikho incwadi emhlabeni enganaphutha. Kodwa lo simkhonzayo akana phutha. Akho ncwadi yawa emazulwini kathiwa nayo yabonwa ngo 00 years, kuthiwa yabonwa yawo. Akho ncwadi yawo ezulwini. Yonke incwadi kulomhlaba esiphila kuwo, be it's a religious book, ibhalwe ngabantu bayo. Phila ngokamoya, ulandele izinto zikamoya, notheze inkolo. Inkolo iyanixabanisa. Yikho incwadi yolungisa umphefumulo wakho. Zonke incwadi are just books of wisdom. Ungacaphula okuhle kuzo zonke izincwadi. Khona okuhle ungacaphula eBhayibhelini, khona okuhle ungacaphula kula ncwadi. Uthathe nje lokho okuhle okubonayo ukuthi kuhle for impilo yakho. Kodwa khona incwadi yolungisa umoya wakho. Uwe ufuna ulungisa umoya wakho. Ulungisa umoya wakho. Abantu bangakubiza ngalokho, bakubize ngalokho ngoba sonke siyizinto ezahlukile kwabantu abahlukile. Abakufevayo bathi umuhle, abangakufuni bathi umubi. Awuzange emhlabeni uzophiliza wonke umuntu ophilayo. Ngeke uzophiliza umuntu ophilayo. Angani angizwa kahle. Kodwa uma wena uzazi phakathi lakho, uma wena uwazi ukuthi wakho umoya uhlambulukile, awubambi iqubu, awuzondi umuntu, awunamona. Into enhle uyayivuma, into enhle uyayivuma, awunamona. Into embi uyayindlulisa, ayihlali ingcolisa umoya wakho. Uma uzazi ukuthi umoya wakho uhlambulukile,
Asikho isidingo sokukhathazeka ngoba kunabantu abathi umubi. Asikho isidingo sokukhathazeka ngoba kunabantu abathi ugibela imfene ebusuku. Ngoba wakhumuzi uyathakatha. Unenyoka. Mawungananyoka why ukhathazeka makuthi unenyoka? Angithi uyazazi ukuthi awunanyoka. Why ukhathazeka ngoba kuthi unenyoka? Mina ke ngikhuluma iqiniso phambi kwenu ngiconfess ngiyathanda kakhulu uma bethi nginenyoka. Into engiyithandayo ngoba kusho ukuthi mina bayavuma ukuthi bayayibona lo gcobo liphezulu kwami. Yikho lokho bathi nginenyoka. Ngoba mawumbheka la mbishop lo nenkonzo encane abantu abawu5 lapha ekhoneni somewhere abathi unenyoka. Why mina bathi nginenyoka? Ikona lento enkulu abayibonayo yikho lokho sebethi nginenyoka. Yathanda mina. Angihlabeki bantu bami ayinina niyaqala ukufika abantu abami angihlabeki mabethu umhadebe unenyoka nawe ungaphatheka. Angihlabeki ngiyajabula because kusho ukuthi khona lento abayibonayo. Into ebalekile mawuzazi wena ukuthi emoyeni wakho uhlambulukile. Ukuthi ubani uthini? Ubani ukubona kanjani? All of that does not matter. Into ebalekile iphakathi lakho. Unaku umoya wakho. Ngoba asizophila ezweni lenyama kude kube nginaphakade. Sine birthday, sine birth date. Sibe ne death date. Aniyekeni ukubheka into eziningi. Ninake yona into ebaleke kakhulu. Umoya wakho. Kuthi ubani uthini? Kwenzakalani? Khathazeki. Moya wakho mawu right uyohlangana nezithunywa sebenze ube right. Uyazi kunalento ngesilungu abathi inner peace. Uyazi lento abathi inner peace ngaphandle kungenzeka izinto kwenzeka izinto ubizwe izinto kuqatshana sibeningi into ezenzeka ebomini bakho kodwa umoya wakho ehlambulukile unalento ngesilungu abathi inner peace. Unako ukuthula okungaphakathi. Kuyazwakala kahle. Nani masosha niyothukwa ngoba kuthuka ubaba wenu. Kodwa mawuzazi wena ukuthi umoya wakho uhlambulukile awuyikhathazi. Zonke lezo yithuko azisho lutho. Ngoba wena uyazazi ukuthi ngaphakathi kwakho uhlambulukile. Uhlambuluka komoya kubalekile.